Mbukeli imfanekiso leyo ibonayo ibhilidi ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park lapho sikwethula bukhoma lezi indaba zesiZulu nazi ke ezinohlonze kusihlwa nje. The name of the witness is Mr. Paul O'Sullivan. He will be here tomorrow, and on Wednesday is a physical appearance. Umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan usegcine egobe uphondo njengoba eseqinisekisile ukuthi uzovela ngaphambi kwekomiti lasePhalamende eliphenyaa nge-SAPS kusasa ukuzokwethula ubufakazi ephelezelwa uNogada. Circumstances received that the address is negative and he is illegal in the country. He is abandoning bail. Uselaqaze isicelo sebhayili uAmindo Phakhula nosolwa ngokuba uShasbamu owadubula umsakazi uWarwick DJ Warastock enkabeni yedolobha iGoli ngoZibandlela. Icala lakhe liphinde lahlehliselwa uLwesithathu. Bishop Polana was someone who was a fountain of knowledge and a great fountain of comfort. Umengameli we-ANC ubeyohlanganisa amehlo nomndeni umbishop webandla iBantu Church of Christ uJohn Polana ngemva kokuthi edlule emhlabeni eneminyaka engama-82. To push the ball across. USinethemba Bhatela usekhonjwe indlela njengomqeqeshi weDurban City ngemva kwemidlalo emithathu nje kuphela kulesi sikhundla. Njengamanje leli qembu laseThekwini lisendaweni yesithupha kuBetway Premiership. Mbukeli asikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa igama lami uNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane elimhlophe qwa. Sibonga khulu umbukeli usihlanganyele kanye nathi asingabeke sapholisa amaseko asingene kuzo ezanamhlanje. Umphenyi wezobunhloli oyimele uPaul O'Sullivan usegcine egobe uphondo njengoba eseqinisekisile ukuthi uzovela phambi kwekomiti lasePhalamende eliphenyaa nge-SAPS kusasa ukuzokwethula ubufakazi bakhe mathupha ephelezelwa uNogada. U-O'Sullivan utyholwa ngokungenelela okungekho mthethweni emapoliseni kwe-IPID kwanegunyabantu lezotshutshiso. Ikomiti ithi ixhala lakhe lezokhuseleko liqwalaselwe. Want to thank the legal team and the security team of Parliament when we met in our last meeting to say that they must continue to engage with him and show him the security arrangements that Parliament has put in place. Usomlomo weParlamente uThoko Didiza uzamkele iziphumo. Esaleka ngelithi ngokokwazi kwakhe kuyathethwa noBrown Mokhotsi. UMokhotsi naye walile ukuvela ubuqu ngaphandle kokuba oNogada bakhe bahlawulwa eParlamente iintsuku ezisixhenxe. The Speaker is pleased that this approach has resulted in one of these witnesses availing himself to appear physically before the ATU committee to testify from Tuesday without the need for summonses to be issued. The Speaker understands that engagements are continuing with another witness, Mr. Mokhotsi, and should further engagement not yield the necessary outcome, the Speaker will be advised by the ATU committee so that the issuing of a summons may be considered. Ikomiti ithi iza kubhalela iofisi kaSomlomo icele ukwandiselwa ixesha. Ithi ngenxa yomsebenzi omninzi weParlamente ifuna ixesha elongeziweyo ukuqukumbela uluhlu lwamangqina nengxelo yayo. Tingilulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Inhloko yezomthetho esamisiwe esikhundleni kumkhandlu dolobha ekuruleni uAdvocate Kemraj Behari uthwale kanzima phambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje ngesikhathi ephekwe ngemibuzo ngeinsolo zokuthi ngomunye wezikhulu ebeyizama ngakho konke ukugqiba izinsolo ezibucayi ezayibhekene nokhomishana uJulius Mkhwanazi ophikweni lwamaphoyisa omkhandlu iEMPD.
departments, including Isithangami sekhomishana sibuze u-Advocate Bihari ukuthi kungani athalalisa ngesicelo seseluleko sezomthetho esasifunwa kuye nguColonel Henny Erasmus owayefuna kusetshenziswa udaba lukaJulius Mkhwanazi owayiphini lenhloko ye-EMPD ngaleso sikhathi. Ukuhudula izinyawo kuka-Advocate Bihari kwaholela ekutheni uJulius Mkhwanazi abuyele emsebenzini ngemva kokuphela kwesikhathi ayemise sona. Wabuyela emsebenzini udaba lwakhe ayemiselwe lona lungaxazululiwe. Point is, the Colonel comes to you for specific advice on an impending expiry of the suspension. Why do you not deal with that? Umshana kaMadlanga ikayezwa ngobufakazi bokuthi uBihari kanye nezinye zezikhulu zomkhandlu kubalwa kuzo uLinda Xasheka bagixabezwa ngomhlomulo omuhle wamabhonasi ngokuphumelela kwabo ukuvikela uMkhwanazi. U-Advocate Bihari uphike wama ngentaba kulokhu. There was no loyalty bonus. There was no way the matter was portrayed in before the commission and in all the media that we received something which would look at corruption. Advocate Kimraj Bihari uzoqhubeka nobufakazi bakhe phambi kwekhomishana ekuseni kusasa. Umsolwa wesibili ecaleni lokubulawa kaWarwick Stock obedume ngelika DJ Waras utshela inkantolo yemantshi yaseGoli ukuthi unenhloso yokulivuma icala abekwe lona njalo nje uyasilaxaza nesicelo sebhayili. uArmindo Phakhula ongokudabuka ezweni laseMozambique ubevele kwesibili enkantolo namuhla. Icala lommangalelwa uPhakhula ngokudabuka eMozambique liguqele ulwesithathu lapho ezobesevela kanye nomsolwa owaboshwa kuleli cala uVictor Majola. uMajola yena usolwa ngokuba ngungqondongqondo owahlela ngokubulawa kukaStock. Address which the defense provided the statement was presented and the accused he says that the informal settlement somewhere in the state. So no one was found. He informs me, Yusuf, that in the circumstances, Yusuf, that the address is negative and he is illegal in the country. He is abandoning bail. Furthermore, Yusuf, he is informing me, Yusuf, that there is a possibility of a plea in this matter. Amalungu omdeni kaDJ Waras bekhona enkantolo namhlanje ukuzokwethamela ukuqhubeka kwaleli cala. Okuphinde kwaqapheleka enkantolo kuba khona kwelungu lehhovisi lenxusa laseMozambique elizinze eNingizimu Afrika bathi ke banethemba lokuthi icala lizosingathwa ngendlela enobulungiswa. We have taken note of these proceedings and that we trust that this matter will be handled with fairness, with due diligence and according to the South African law. Ngokombiko ohokelwa yiziko lezindaba ze-SABC ngaphakathi enkantolo kunezinkulumo eziqagula ukuthi lihlehla nje leli cala uPhakhula uhlela ukulivuma icala njengowaba nesandla kulona. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubeyobhonga emswaneni namhlanje emndenini wombhishobhi uJohn Bolana webandla iBantu Church of Christ ongasekho emhlabeni. Umbhishobhi uBolana udlule emhlabeni ngolwesibili kanti umengameli uthi uzokhumbuleka ngeqhaza alibambe emphakathini nakwezombusazo. Uzokhumuleka ngobuqotho bakhe kanye negalelo lakhe emphakathini umbhishobhi uJohn Bolana webandla iBantu Church of Christ odlule emhlabeni ngolesibili. Lokhu kusho umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa njengoba beyobhonga emswaneni kulomndeni wakwaBolana eEastern Cape namhlanje. Bishop Bolana was someone who was a fountain of knowledge and a great fountain of comfort to many people. And I always made it a point when I was in Gqeberha to come and see him and spend time with him. So I am saddened that this voice of reason, voice of knowledge has now departed from amongst us. Angeke abe ingxenye yenkonzo ukuphelezela uBolana ngenxa yezimo esithile kodwa uthi uzomkhumbula ngokumeseka kwakhe nangesikhathi elakuleli lisingethe ingqungquthela ye-G20.
Even with the G20 process, he supported us. I got to know him more deeply during the time of COVID. He was one of those leaders, Bishop Bolwana, who was very clear about what needed to be done. And as I said to the family, I will not have the privilege and the honor of being at his funeral because I will be in Ethiopia at the African Union Summit. Umbishop Bolwana uzothola umngcwabo kahulumeni osezingeni lesibili. Lesi sathi qu 8 kanti bangabe sibuya sokuphathela uWT. I arrived here 9 o'clock. And I found the people who are busy here. I asked them what is going on. They said sensitive and my child was inside. Kushone ingane neminyaka emithathu ngesikhathi kuqubuka umlilo endaweni eyimjondolo iMarikana eKimberley eNorthern Cape. Kukholakala ukuthi lengane ibisele yodwa endlini ngesikhathi kuwa istofu segesi. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukela mangabe usanda kungena udaba oluphambili besibike ukuthi Umphenyi oyimele uPaul O'Sullivan usegcine egobe uphondo njengoba eseqinisekisile ukuthi uzovela phambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya ngeSAPS kusasa ukuzokwethula ubufakazi ephelezelwa onogada. Asikhumbuze mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuzuyicinge ngamagama athi SABC izindaba. All eyes will be on the South African president as he delivers the State of the Nation address on Thursday, the 12th of February 2026. As your public broadcaster, we will be bringing you rolling coverage from morning analysis through to late evening in various indigenous languages. Zawubona ke besixelela ngoba infrastructure spending izabanjani. Nokolo Mwali, Siphephile Kunene, Chifiwa Doyoyo and Sipokekana will be on the ground in Cape Town delivering live updates and analysis in your language of choice. Our trusted anchors will guide the conversations from our Auckland Park studios ngeSixhosa, Xitsonga, Tshivenda, Siswati, ngeSizulu, Sesotho, reflecting South Africa's rich linguistic and cultural diversity. Don't miss our special coverage of the State of the Nation address from 9 a.m. to 9 p.m. right here on Lihaye, available on SABC Plus and DTT channel. Lihaye, your language, your voice. Umasipala waseMpendle usuphinde wahlangabezana nenselele kulandela ukumiswa kwemeya kanye nosomlomo emsebenzini abebeqokwe kuwo ngolwesihlanu lwedlule. Lezi ikhundla ezimbili bezingenamuntu kusukela ngoNtulikazi ngonyaka odlule. Kanti ke lokhu kudale ukuthi kungabibikho uzinzo kulomasipala. Ngonyaka odlule ngoJuly, amakhansela eANC avota namaqembu aphikisayo ngevoti lokungayethembi imeya yawo. Kusukela lapho umasipala ubungenabo ubuholi bezepolitiki okwabangela ukungenelela komnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulandela umbiko kaMcwaningi Mabhuku wokungaphathwa kahle kwezimali. Mase kukhethwa umeya kwase kuba khona inguquko zokuthi kukhethwe umeya obengayalelwe ANC ukuthi kube uyena oba umeya. So ke inkinga ke iqale lapho ke ukuthi sekuphambana nesinqumo ebesikhishwe inhlangano ukuthi nangu owenze kahle kuma interviews nangu ofanelekile ukuthi abe umeya. So ke ANC imelene nalokho kungakho ke ithatha isinqumo sokuthi ngokuphuthuma imise amakhansela awu4 okuyiwona angenzanga ka. iANC iphinde ezwakalisa ukukhathazeka ngezigidi zamarandi ezimali zesibonelelo ezenzelwe izinsizakalo ezibalekile ezingasetshenziswanga umasipala. Sike saba namalungu amabili anolwazi onzulu kwezohulumeni basekhaya ake ajutshwa endaweni yaseMpendle ukuthi nje ayolalela. uSibisi uthi okwenzeka eMpendle kuzoba nomthelela omubi eqenjini kakhulukazi njengoba sekubhekwe kukhetho lohulumeni basekhaya. Nginonhlakanipho Magwaza ezindabeni zeSABC eThekwini. Umsolwa wesibili eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uBongani Ntanzi uthi ubufakazi obethulwa amaphoyisa uBrigadier Bongani Gininda noSayitsheni Vusumuzi Mogane bungamampunge.
Ummangalelwa wesibili uBongani Ntanzi uthi wayengazi ukuthi uboshelwani kodwa emva kokuqinqiswa kwakhe izithupha yiphoyisa alichaze ngomukhane uthi wabe esemtshela ukuthi ubhekene necala lokubulawa kukaSenzomeyiwa. uNtanzi uthi wazama ukumtshela ukuthi akahlangene necala lokubulawa kukaMeyiwa. Ukhona yini owakutshela ngamalungelo akho? No, my lord, I wasn't informed of anything. Were you given any document explaining your rights to you? Kukhona wakunikwa yini iphepha noma amaphepha wakunikwa yini elinamalungelo akho? Alikho iphepha engalithola. uNtanzi ubese ephikisa ubufakazi bukaGininda kanye noMukhane wathi akakusho phambi kwenkantolo kungamampunge odwa. Ngenkulu nje inhlonipho enkosi enkantolo ngoba mina ekhaya ngiyazala ngikwazi ukusebenzisa igama lokuthi umntonga ngomkhane ngithi unamanga. With the greatest of respect, my lord, I'm unable or I cannot say to someone as of Mukhane's age that that person is telling lies. Lento nje ngikhulumela nkosi enkantolo yiphutha ngokumhlonipho. Ngikhulumela iphutha. But what he said about me, my lord, with the greatest of respect, is that he made a mistake. Icala lizoqhubeka kusasa. Where I was seated. Kushone intombazanyana eneminyaka emithathu ubudala ngesikhathi kusha imjondolo yaseMarikana eKimberley eNorthern Cape. Intombazanyana uDineo Rapulana kutholakala ukuthi bishiwe yodwa ngaphakathi emjondolo ngesikhathi uqhamuka amalangabi. Ubaba womntwana ubesemsebenzini ngesikhathi kwehla lomshophi. Omakhelwane bathi bazama ukubhula umlilo kodwa kwanhlanga zimuka nomoya ngenxa yokuthi bungasalawuleki. We were sitting on the tree. Then someone came from the back, the table, and called it's burning. Then when I turned my head, I saw it's burning, then I screamed. My father came out and behind me. It was already burning then. Dinner was there, reaching or something. Then I screamed Dinero, then she answered me back, but it was already too bad. Uyise wengane uthi usakhungathekile ngesehlakalo sokushona kwendodakazi yakhe. I arrived here 9 o'clock and I found the people who are busy here. I asked them what is going on. They said sensitivity and my child was inside. My 3-year-old daughter. Umasipala wendawo uthi ukhathazekile ngokwenyuka kwesibalo semjondolo ethungeleka ngomlilo kamumva nje. Since January to now, we've had about 16 shed fires, and 2 weeks ago, on one Sunday, we had about 3 shed fires. Kanti akatholakali namanje ukuthi ubekuphi unina wengane ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko. Iningi leingane zasevalelisa eBoksburg alizange zilibhade esikoleni namhlanje njengoba zingabonwa imoto eyithutha abafundi. Abazali bathi azikho imoto eyithutha abafundi ngenxa yokungakhokhelwa ngumnyango wezemfundo esifundazweni. Ingane ke ziyabalisa zithi lokhu kungumqansa kuzo. Ubulibona uzale kudujenga njengoba ingane nabazali bebezama ukuthola imoto ezothutha lezi ingane kwazise laba bayithutha abalibhadanga bekhala ngokuthi kunesikweletu okumele sikhokhwe umbuso nokuyisikweletu sanyakenye. Bayasibuza abantwana ukuthi siyanini esikolweni, abanye bayaqala boma grade R basa enjoy kuye esikolweni bo amabhasi awasekho. Abantwana bayathanda ukuthi bahambe baye ekolweni ngenxa ukuthi asikhona uku-afford asikhona abantwana utho ukuthi sebegcebe behamba i-distance ende. Nabantwana laba abancane ngisho ingane beyithalaza ubala ibonila ngaliphakama kodwa ingayile esikoleni njengenjwayelo. Lesi sihamba long distance silimale egangeni sicela ukuthi kulunge yonke into ngoba limaze kama sisalile nasemuva ekolweni asikwazi ukufunda. Ngicela ukuthi basibuyisele amabhasi sokwazi ukubuyela esikolweni sifunde. Into efunayo ukufunda Kuthi nje singahambi iganga silimala sesicina siphenduka amaphara wa live lalisi. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi uyazazi lezi ingqinamba kanti uzama ngayo yonke indlela ukuyixazulula. Imali lesalemva njalo November. Siyabona ke ukuthi sihlanganise sibanikele imali leyo yaka November kodwa na sizoba nemhlangano nabo. Ivekele sikhulume nabo ukuthi siyanjani phambili. Sisizana njani. Abanye abazali bathi bazamile ukuxhumana nomnyango wezemfundo kodwa baphume kamabuyaze babuya nenduku yombangandlala. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngisekuruleni.
IDurban City isiqinisekise ukuthi saphele ngokusheshsha ubudlelwane bayo nomqeqeshi wayo uSinethemba Badela. Lobu budlelwane bukaBadela neDurban City buphela nje lihleze endaweni yesithupha kulog leli qembu elingene kule season emqhudelwaneni weBetway Premiership. UBadela ubeyithathe ekupheleni kaZibandlela wangonyaka wedlule kuGavin Hunt intambo zokucija leli qembu laseThekwini. Estatementeni iDurban City ibalule ukuthi njengoba iyi13 nje imidlalo esele manje emqhudelwaneni weBetway Premiership kuzodingeka umqeqeshi onamava. Kusenjalo ukukhonjwa indlela kwalomqeqeshi kuzemva ukuthi elekelele leli qembu ladlulela esigabeni somkhumula Jersey emqhudelwaneni weNedbank nokuyilapho elehlule khona iChippa United. Kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sisho sithi aqhubela amathuba amakhulu kakhulu emvula kakhulukazi ke kuzo zonke indawo ezilapha eStern Cape imvula ephelezela ukuduma uyongena enkabeni yezo kanti kasamakhulu kakhulu ke futhi ke mawungena eningizimu yalapha eWestern Cape angamancane nje mawungena enkabeni eFreystata uyongena kakhulukazi enkabeni yalapha kwaZulu Natal sihambe siyobheka usuku lakusasa ngivumele ngisho ngithi ke asakhona lamathuba emvula ephelezela ukuduma semakhulu ikakhulukazi empumalanga yaseEastern Cape uyongena lapha koBloemfontein enkabeni kakhulukazi kwelaseFreystata uyongena ke eningizimu nakwaZulu Natal kanti ke singalindela ukuthi kube nomkhemezelo okanye umkhizo mawungena ngasonqomeni isitaba ezingasenyakatho angamancane ngaseningizimu bapoqabeka uyongena kakhulukazi ke eningizimu yalapha eWestern Cape sisho sithi ke iSouth African Weather Service iyasikhipha lesixwayiso semvula ephelezela ukuduma isigaba sesine kodwa mawungena kakhulukazi ke eningizimu yakwaZulu Natal ko-Underberg koBhulo koXhopho komzimkhulu ngisho ngithi sesibili mawungena kwelaseFreystata kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eStern Cape uyongena lapha eWestern Cape kanti ke nakusasa singalindela ukuthi kube isigaba sesibili salezi imvula ephelezela ukuduma ikakhulukazi ke lapha eningizimu yaZulu Natal sikade nje isiqhotho kanjalo nesiphepho kulozo ndawo yongena eStern Cape nasenkabeni yezwe isimo sezulu esingabhebhesa umlilo mongena kwaphindini ngivumele ngisho ngithi ke ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo khahletha ingubo nje kuzo zonke indawo ezingasoguna eThekwini yongena koRichards Bay uyongena phansi koIsandal komdansana koGqibeka nokho enkabeni ngathanda futhi ke ukuthi lishise liyashisa futhi ke noma ungena kakhulukazi engxenyeni ke ezilapha koPitora ubheke nje ngophamo enhlavelanga ngivumele ngithi ke angeke lize libekezeleke liyaqhubeka lishisa likhipha umkovetsheni kwaZulu Natal yongena eGauteng lishisa ngokuphakathi empumalanga libe phakathi yongena eStern Cape thande nje ukufudumala okanye lishisa kwezinye indawo siyongena entshonalanga la thande nje ukufudumala lapha kwaphindini liyashisa likhipha umkovetsheni mbukele ngivumele ngithi ke ngiyithethe indawo benobusuku obuhle. Mbukelisi sibeka lapha ke bese kuphathele zona namuhla. Siyathembisa ke mbukeli ukuthi kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nje nobusuku obuhle usale kahle.